Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news updates. Siyaxoxa. Yihlaya leli akukho serious. And mina mangoziwa kuMaskandi ngizoxoxa ngengoma nama-artist iphelele lapho angivusi yimpi ke guys. Akekho futhi ozoxoveka. Ama-artist ahamba nethalente lawo abaliphiwe umdali ngeke sibaphuce lona. Mayisifika ingoma entsha sizophinde sibhiyoze futhi. Noma ingafika phi. Ikhona futhi enye ingoma ezovelela. Siphinde sibhiyoze. Nale yamthandeni njengoba ifikile ifike sayijabulela. Asifani ke kodwa. Kodwa ke nayi into esivela azoma isikhalazo noma isixwayiso isixwayiso guys lana ke kubheke kubalandeli bakaMthandeni ukuthi abaxwaye ngempela. Kulobu kuvela lapha ku social media ukuthi kukhona abalinde ingoma ezo activate i-anger abanayo ngaphakathi. Kanti vele umona sebenawo. Kodwa manje bayasho abafihlile. Bathi nje sina silinde ingoma ezozivusela izinto ezithile. Silindele ingoma ezozivusela angazi ini ulaka. Sinolaka siligcinile. Silindele ingoma ukuze sikhiphe induku zethu. Silindele ingoma leyenza ukuthi noma sisema-tavern sicishe hayi buba kithi. Hawu. Phela baphephile abanye abalandeli. Niyabona abanye bajabulile bayabhiyoza bajabulile bayasina abanye obhuti nabanye omalume bayasina bayajiva ngisho mama kumnandi nje kumnandi kuDisemba wona uDisemba useshe wafika. Leya ngoma enyavele yaletha nje uDisemba early. Labanye bahleli bathule yazi bathini bathi sina silinde ingoma ezisenza ukuthi sishayane. Umyalezo uthi njengoba nilindele ingoma leyo oyima becelwa ke ukuthi njengoba nilinde ingoma yenu yolaka ngicela ulaka niphane nodwa. Le ngoma leyo ethi nilindele ukuthi nidonse induku zeni shayana nodwa. Kanti kunjani? Ukuthi i-serious kodwa lento kufuneka ingoma yona ezo-activate i-anger. Bayazisho ukuthi sinama-anger issues. Kodwa kwamanje siyibambile. Le ntukuthelo enayo siyibeke kwenye ikhona. Silindele nje ukuthi iqhawe lethu lesiqhungu ngengoma sikhiphe induku. Mase niyikhipha ke bomalume nobhuti shayana nodwa. Ningazi kulezi ingane ejabulile. Ningize ngapha kuleli side lenjabulo hayibo. Kodwa seyithini indaba yalaba ya? Kanti nibhala ama-paragraphs amangaka nje intukuthelo. Hayi nina nenkinga eziningi. Umona nentukuthelo kuningi. Phela ngiyabuka mina ku social media. Lobo kuthiwa ke athina vele lengoma elula kanje. Kanti yini nifuna ukuyidumisa kabi? Sekuzoduma nje ukuthi amabhinqa into yabo ukula bayasho. Angibasukeli bakithi kodwa ngiyasho ukuthi le video ngiyayidlalela. Ngiyadlala futhi kodwa khona bayasho. Balinde ingoma ezo-activate i-anger. Balinde ingoma ezobashaqisa ikhanda. Hayibo thina sithini? Ungabashana. Phela manje malume mawusuhleli ne-anger umshana uphephile lozovele silale kungonakele lutho. Umshana ejabulele eyivukele ekseni esiwelele le uphephile malume. Hayibo museni ngusabisa. Yewe guys ngimxoxela yaze yabavuru vaya ingoma. Mina ngithi nje ngiyawancoma amandla kaMthandeni ngoba ingoma yonke le zonke lezi inkulumo and enye into sengiyibonayo nase bekhuluma kakhulu ingoba bayazi ukuthi bafake igama laMthandeni bazonakwa. Ngobani? Kuwona wonke lama video abajabulela ingoma khona nje abazothi umsangano lengoma kunjani.
Phela le maye umsangano aniyibele seningani le ngawona umsangano. Iphi le ngawona umsangano? Iphi leyo? Hawu. Njengoba nje senikhumbula neza kudala leyana guys enahlukanisa ngawo unyaka niculi ngani. Niyenza isound. Ku TikTok nje nobani osefuna ukunakwa ilalila le asinankinga thina. Ngoba kuyadayiseka ingoma iyavelela eningisasha. Ingoma ya 2024 ngeke ikhompise nengoma ya 2023. Mangathiwa manje khona ikhampani efuna ukwenza i-campaign ethile, bafuna ukwenza i-ad ethile, bathi bafuna ingoma evelele. Ama-artists azosubmit yilawa nengoma evelele manje. Sebenze proposal. Mangathiwa nje khona i-TV show manje efikayo entsha ivele singifuna ukukhuphuka ngengoma ethile, ingoma ya 2024 basela bangenayo ingoma entsha. Mina ngixabani nani guys sayidlalela music sizosupporta onke ama-artists ngokufanayo. Mina ngikulelo. Nganichazela ukuthi why ngimjabulele kakhulu Mthandeni. Nikhulume kakhulu last year. Futhi laba njengoba ngisho ukuthi laba yiba bebekhuluma baze bathi nje sizobona ngobubi sizwa ingane. Njengoba ke into iyamthandeni nolwabi sesingasayazi ukuthi iphela kanjani, bajabula bagiya kwangathi uzothi ekhuluma namanye ama-artist engamuzwa. Ngobani sekunezinkulumo, ngobani amanye ama-artist embukela phansi. Ungizwise kahle ke mina yimi ochaza lokho Mthandeni akezi ngephithi. Ukhipha ingoma thina sidanse. Nami futhi lento engichazayo akusophithi, into eyenzekile. Kwathiwani ume ngale ngane yaze yavelelwa ingane. Kwase kusukuba nezinkulumo eziba khona ngolwa babhiyoza. Nina ngesikhathi ke nibhiyozela ukuthi akhambi kahle. Benisilolonga, nisiprepare for lesi sikhathi. Manje Mthandeni usesukhipha ingoma sesijabule kaze kweqa. Ayikho into enizoyenza Nkosi yami, ayikho. Sisazothenga izipika. Hawu. Mina ngisibuka uSimakade. Angiyona intatheli phela ngoba senifuna ukungibhoxa manje nithi ngizobanjani ningangibhoxa ngisho intatheli mina ngithandela uMaskandi nje. Masiphumile futhi enye ingoma enye entsha emnandi. Nayo ngizobe ngijabulele. Mhlawumbe futhi kuzokwenzeka entsha ibe mnandi ukudlula le. Nakhona ngabe ngijabula into efanayo. Kulokhu ngiyakunika izathu ngakubalela. Uthena la ulwaye sevela nezinto abeyichaza noma ngingayilandeli. Kwaba nenjabulo eyisimanga. Hayi injabulo yokuthi ulwa ukhuluma izinto ezinhle, injabulo yokuthi mhlambe ngeke sasebenza nolwa uzokwenza njani. Nicindezela. Nina hayi niyaphoxa kodwa niphoxa nabazali. Kodwa phela ngisho komalume badala. Ithini ngempela into yomalume ngoba badala. Labhiyoza ehene bekuzoba njani vele ngeke azosebenza namuntu. Vele uyadelela, vele. Yezi ingoma. Ingoma ifuna sithini vele imnandi. Ingoma ifuna sithini sidanse. Izinkulumo nje asizithandi kakhulu. Cha ngiphoqwa amavidiyo ukukhuluma. Kodwa nje artist mina ngilindele artist kulobu kuba nezinkulumo. Ithalente lakho lomculo elisikuhlanganisile nathi. Okwethu ukukusupporta. Cabanga nje iartist enye ebukela enye phansi kodwa bonke baphakanyiswa abantu. Uyihlazi kanjani leyo nto? Susho ukuthi nje sithatha uthisha nothisha esikoleni, omunye uthisha abukele phansi kodwa into abazoyenza esikoleni ukwakha izingane nokufundisa, kodwa lo omunye abukele omunye phansi. Ngoba izinkulumo zenu bezinjalo. Kwaze kwabalwa ngisho ama-event guys angiyilandeli kodwa bekubalwa kushiwo vele ukuthi bukani akekho ubani kuhlekwa ipost ukuthi akekho kwipost abamemile la. Nijabule nina, nijabulela ukuthi kuleyo event ayikho into azoyithola ngoba kamenya ndawo.
Hayi ezinye izinto phela guys niyayihleka kodwa ayihlekisi. Ungahleka ukuthi i-artist ephila ngomculo akabiziwe emcimbini ukuze naye kube khona akutholayo. Kuphinde futhi kuvezwe enye ipost kuthiwa kanti lo umenywa nini. Manje nisesikhohliwe, asikhohliwe. Into engiyithandayo umnikazi wengoma akekho lapho. Yena wenza njani? Usinika ingoma. Mina ngenze njani? Ngiyakuchazela ukuthi le njabulo ongasayazi ukuthi yini kanti. Ngoba mhlambe wena uzodideka ukuthi hawu kanti le culo selinani nazi izinkulumo. Lezi inkulumo lezi benenza ukuthi abanye besukume ukuthi noma yini azoyikhipha sizobe si-ready ukukunika i-support ngoba umfowethu, ngoba ubhuti wethu, ngoba yikho lokho phila ngakho. Nina nithini? Ningalanda ngisho ama-poster awu-5. Anginqeni futhi ukunenzela lokho. Ngithi 1 2 3 4 5 lapha yabe kuthiwa bukani akekho la. Bazi kahle ukuthi njengoba engekho kule event okusho ukuthi akatholanga lutho ngoba akabiziwe. Kumnandi lokho kuwe. Hawu! Wemalume. Hayi. Niyayiphoxa kodwa kokunye. Sesisho nje ngoba siyadlala. Hawu! Uyibuke lento uzama ukuyi-understand ukuthi kanti kwenzakalani. Bukana akabizwa. Nalana akabiziwe kanti yena uqashwa nini? Uqashwa ngamalini? Uphila ngakho nje lokho. Uphila ngakho. Yini ungayibuki ngalolo hlobo? Kodwa-ke zwisisa-ke kahle. Angizile ngephithi. Akadabukisa indawo. Uzenzela umculo. Mina yinto le engithushele kwelinye iside. Yabo leyo anginqeni ukuyichaza. Ngayichaza ngisho nje ukuthi size sifike kuDisemba. Ukuthi ngisema ngibuka lento ngathi hawu hayi ngeke. Khona kubi ukuthi obhuti abakhuluma yonke lento nabo yabahlekisa kube kunzima kanje. Ngoba phela ngempela nomunye nje sekuwumsebenzi noma yimuphi eveza ukuthi usephelelwe umsebenzi kubuhlungu. Wena nje ngento yobuqhawe lami uzohleka ukuthi akamenywa kuma-events abalekile. Bayambandlulula kodwa into aphila ngayo. Kuze kushiwo ukuthi-ke kungenzeka ukuthi iculo lokugcina leli elivelele usazothini ngoba akacula akahambe yocela uxolo. Niphi manje? Ngisangene. Niphi manje? Ngisangene. Lokho okulisanganisile umona. Yatatazela. Sina siyajive. Welelele. Niphi manje? Hawu. Yabo leyo mntalabo nokugadla besesumdlalo. Kwahamba kwaba khona iphathi la sisithi hayibo kanti kwenzakalani? Ingale phathi senihleka ukuthi akabizwe emcimbini. Nangu ulwa esekhuluma indaba kusho ukuthi usegcinile ukusebenza nolwa. Phela vele ulwa uphethe ubani? Lama artist athini ngaye? Phela vele yena uphansi naba abaphezulu. Wathi uSimakade chu. Akwenzeki intando yakho. Ileyo nto ke sine yenza ukuthi sibhiyoze kakhulu. Sibhiyoze. Yabo le ngoma le ngiyifisela ize ithole ngisho i-ad. Ngifisela le ngoma le ukuthi ikhokhelwe izikhokhela iminyaka emithathu. Ngifisela le ngoma le kuvele kube khona i-TV show ethi Mthandeni nayi deal. Ukuze nje nifunde isifundo. Ngesikhathi nisalindele umyalezo nalokho ukuthi awukhompiti noSimakade kumyalezo. Ngesikhathi nisalindele umyalezo wey'ngoma ezovela noMaskandi akekho oyocindezelwa uwena namagama akho. Ngesikhathi sisalindele umyalezo umfowenu. Ungahlekisi ngaye. Ungizwise kahle uMthandeni akaze efike ezodabukisa. Akaze ezodabukise. Uyazenza lezi zinto lezo enivezayo nina kodwa ayihlangene nomculo. Thina okwethu sigadeni umculo simsupport lapho. Makuthiwa nangu ku-interview siyolalela ukuthi uthini.
Uma futhi sekuvela into engathi ishona eceleni, ayikho into engalungiseki. Wena ngoba unomona nobhuti wakho, usunenhliziyo nje oyigqibe ngomona, ufuna ungayiboni yonke lento engiyishoyo. Mase uthini? Le ntombazane ibias. Cha, ngiyibhayasi uma ungizwa ngiyibhayasi, kodwa ngikhuluma into engiyibonile mina last year. Ngaze ngaphatheka kabi ngathi, awu, phela kuzothiwa AmaZulu anomona, kuzothiwa kanti AmaZulu anjani. Kanti into ekhona egazi ngibuye ngingakholwa kodwa cha ukuthi nje buye khona kungihlule. Ngiyayibona yama-fan base kodwa ngibuye ngingakholwa ukuthi linomona ngempela. Kodwa ngibonile namanje khona sebesishilo, as long sikhona thina indawo ethile ngeke aze afike kuyo. Ayinankinga-ke leyo, niyoyivimba leyo, kodwa lezi ezinye ngeke niyivimbe. Sikuphi manje? Laphaya khona u-top 10 music charts, ngisayobheka ukuthi ubani laphaya unumber 1, kwathiwa new, entsha sha. Nani senidingani entsha ezokhompyutha nale. Bye. Ningaphatheki kabi guys, phela kuyadlalwa kodwa sibe masidlala kumele sithi ibhotsho amaqinisa amancane. Mina nje yokuba bias kwami ekwamanje ngeGucci, yes ngizoba bias ngalo. Mase kufika enye ingoma ngizophinde futhi nginibangele umsindo ngayo. Into eyenze ngathula before ngoMaskandi iy'nhlamba enangithuka zona, ezifu ngikhuluma into enenhlamba, ngiyikhulumela nje. Ngabona ukuthi angiyeke kuMaskandi ngoba bayangihlula omalume, bayangihlula obhuti. Angivumi ukuthi ayikho into engizoyisho masithukana. Ngaze ngabuza mina ukuthi usuke uthini komunye mawuphendula ngenhlamba, ngoba ngekeze yi-understand into oyishoyo ukuthi umqondo wakho ubowuthini. Hayi nangisho shem, nangisho ngenhlamba. Hawu, nangisho ngaze ngasaba. Kwavela nje elinye ipage elingisabisayo ukuthi kanti yini ukusupport uMaskandi kufanele kuhambisane nenhlamba yini isidalwa sakhona. Angazi. Bye.